Sanibonani Mpumelanga, Majoro Bonjo Mambo vipi? INingizimu Afrika yonke imangele, i-KZN yonke imangele ngokumiswa nokukhishwa esikhundleni sobumeya kwaloyo obeyimeya yaseJozini, uMr Mathe, lo osesithombeni njengamanje. UMathe ubaziwa njengemeya ekuyiyona ehamba phambili ngokusebenzela umphakathi ewuphethe, ezibizwe ngenkosi yezimeya ngoba ubaziwa ukuthi njalo maqala unyaka ukhipha imifundazwe, anikeze abafundi abahlukahlukene abaphase kahle, akhiphe izinto eziyimikomelo nama-laptop, anikezele abafundi abasuke bephase kahle umatikuletsheni ukuthi lezo zinto zikwazi ukuyobasiza uma sebesemayunivesithi. Ubaziwa futhi uma kukhona imindeni eshoneliwe ukuthi uyasifaka kakhulu isandla, alekelele lowo mndeni ukuthi ingcwabe loyo othandiweyo ngaleso sikhathi uma kuwuthi umndeni uthwele kanzima. Ubaziwa nangokuthi kuney'khathi lapho enza khona imidlalo, ama-tournament, ibhola lebesilisa nabesifazane, ethi ukhiphe ephaketheni lakhe ukuze ukwazi ukuthi leyo mdlalo ibe impumelelo, abeke iziteki, athi lezi teki zisuka emalini ekuyimali yakhe. Abantu bakhona eJozini abanye bathi banezinto abazikhombayo abasize ngazo, kubalwa nebhriji ebese kunesikhathi eside libahlupha ukuthi ukwazela ukubakhela ibhriji elisha. Ubebonakala eletha intuthuko emphakathini, ekhipha ukudla njalo mase kuyisikhathi sama-camp abafundi ukuthi sebeyafunda, bafundela ukuthi sebezobhala izivivinyo zokuvala unyaka mase uya ngasemaphethelweni, akhiphe ukudla anikele ngakho ema-camps lapho kusuke kufunda khona abafundi. Kodwa-ke konke lokho njengoba esekhishiwe esikhundleni, sekukhona abavelayo abathi ibivele ingekho yonke lento, akusilona iqiniso ukuthi ubewusiza umphakathi. Bathi le mali ubesayinela imali enkulu kumasipala kodwa afike anikezele abantu imali encane. Asazi ukuthi kuyiqiniso kangakanani lokho, noma mhlawumbe kungenzeka ukuthi bavikela le nhlangano angaphansi kwayo kuyiyona ebekade imphethe njengoba eyimeya nje ekuyinkathi Freedom Party. Abanye bathi kudliwa amandla akhe, usenziwa njengomuntu ongasebenzanga ngenxa yokuthi kuliwa ipolitiki yangaphakathi kwinhlangano, njengoba beze bahlamisela ukuthi kubukeka sengazuthi ubesekhempini ya Mr Ntuli, lo ongundunankulu wase-KZN, kanti inhlangano njengoba sekuzoyiwa la ekuzoba kuyokhethwa khona ubuholo obusha beqembu iNkatha Freedom Party, kusolakala ngazuthi loyo kuyena ongumholi weqembu njengamanje uMr Hlabisa uzama ukukhipha zonke iy'meya ey'sehlangothini luka-Mr Ntuli ukuze ethi eyokhethweni usesele nalabo abasehlangothini lakhe kuphela ukuthi bazokwazi ukuba namandla okumvotela ngendlela afisa ukuthi avotelwe ngayo ukuze aqhubeke alihole iqembu leli leNkatha Freedom Party. Imibono yabantu yonke-ke leyo ezinkundleni zokuxhumana. Ungasitshela nawe kwi-comment section ukuthi ubona kanjani ngalolu daba. Zingake besiziphethe okwamanje kuze kube kuzayo. Danke, ngiyabonga.